ukhulume naye ikuyi-right nisebenza kanjalo niphinde nizosebenza ngo-anonymous vele lafu number wena lalelani-ke nifikelwe amantombazane aqamba amanga athi amantombazane asebenza kamasipala amantombazane awasebenzi kamasipala afuna ukuthi enze i-bribe kimi mina ngikhiphe imali ngiwafumbathise ngokuthi lento eyenzakala la angazi kwasha abacima kanjani imoto-ke kusho ukuthi sayishuthi isithombe sasithatha isithombe salowo moto hey wezodwa awuthi awuyontatheli wena on the side yena suka qala ngokugcina lalela uyabona if you want to know something you must come to me and consult me what are you doing here you know hayi uvele uzoshisa emzini womuntu indlela enisebenza ngayo and ukuthi number 2 nisebenza ngo-anonymous nina kamasipala angaqedi amantombazane afikile